Kona ngempela, is it fair ukuthi umuntu wakini ongasekho umbize ngesipoki? Hhayi, ake siyikhulumeni ngoba ngiye ngizwe nalabantu abasindiswe kakhulu abasikhonza kulamabandla lawa agxeka ukuhlabela amadlozi to a point ukuthi baze babize abantu abangasekho ngamadimoni bathi uwahlabela kanjani amadimoni. Is it fair ukuthi umuntu wakini ongasekho umbize ngesipoki, umbize ngedimoni? Lento le ngicatshangiswa ile episode esibe nayo noSamke. Yazi ivule amehlo ami ngey'ndlela ey'ningi, yaqaqa ingqondo yami to a level where I have got many thoughts about into afike ayishera nathi uSamke. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. This is a personal story. Uma ngithi it's a personal story, as much as I was very young when this happened, but ngiyayikhumbula because into eyenzeke sengi-young enough ukuzwa abantu abadala beyikhuluma into noma bengingenako ukuyiqonda nokuyi-understand-a kangcono ukuthi bakhuluma ngani. Angithi mhlampe umjula wayo noma iy'mpande zayo bengingakhona ukuyi-understand-a kangcono, kodwa benginako uku-understand-a ukuthi ya abantu abadala bakhuluma ngani. Before singene endabeni, ngicela ungakhohlwa ukuthi we've got a channel that I'm going to pin down below. Foodgasm, the title yakhona is Cooking with Z. If you are a food lover, you love food, you love recipes, you love cooking, you love seeing izindawo zokudlela, that is what we're going to be doing in the channel. Please go and subscribe. I'm going to put down a link down below. On the other side, if you are unemployed or you are employed but isalary yakho ayikho enough, you want to supplement isalary yakho each and every time makufika iphela kwenyanga imali iphelele ezandleni, here is an opportunity for you with Avbob and Cell C to actually supplement your salary using just merely your phone, which is called joining a dream team. So from umhla 16 June, which was a youth day, up until the 22nd, which is this end of this weekend, ukuregister a business noma ukujoina a business is free of charge. I'm also going to pin a link of a video that I did that explains the business, and I'm sure what you have seen ama adverts akhuluma ngale business aka-Avbob here on YouTube. This is a great opportunity to make extra income. It's a great opportunity for ama-student, ithuba elihle kakhulu for abantu aba-unemployed, because yonke lento uyenza in the comfort of your home. Akudingi ukuthi uphume eminyango uhambe utshela abantu ngo-Avbob, akudingi ukuthi uhambe uyoma ezitobhini or emamall uvimbele abantu bathathise umshwalense. Yonke into uyenza on a phone. You only need your data, and once you also join iCell C business, iCell C business as well, uCell C uyakupha i-data eningi, ndathane data mahala. So le opportunity le just know ukuthi i-opportunity nje eyinqayizivele. Sure ukuthi you do follow me, you do join, yeah. So yeah, and make money. Kubalulekile esikhathini samanje, imali iyimvela kancane, nabasebenzayo bayakhala isikhathi esiningi ukuthi imali iphele ezandleni. So nayi-ke indaba, when I was growing up, kwakunomalume ekhaya. Okay, angiqale la. U-aunt, umamkhulu, who passed away engimaziyo engambona, bese kuzoba nomunye olandela umamkhulu, and then kuthiwa kunomfana in between, then bese kuba uma oyi-last born. Lo mfana-ke kwakuyena yedwa owayekhona emndenini as umfana. So kusho ukuthi mina nginomalume engingamazi, engingazange ngimbone, ngoba mangizalwa wayengasekho already u-Uncle Peter, kuthiwa kwakuwu-Peter igama lakhe. So mangizalwa nje mina already wayengasekho umalume uPeter. So yeah, that's the thing.
So u-Uncle Peter-ke washada at some point, wazala izingane ezimbili nonkosikazi wakhe. Iy'ngane zakhe ezimbili kwakuyintombazane nomfana, umfana emdala, intombazane ku-last born. Sahamba isikhathi, impilo yabathatha yababeka laphaya. Uthe umalumekazi wami ekukhuleni kwakhe wa-advise-a umfana lo wakhe ukuthi ucela ukuthi uma ngabe esefikelwe isikhathi sokuthi uyambona umuntu azohlala naye impilo yakhe yonke, uma ngabe esefuna ukushada, ucela ukuthi angaphumi ayokwakha ngaphandle ngoba vele wayezele kancane abantwana abayi-2, yena kanye nentombazane. So vele intombazane izohamba at some point iyogana. Naye ezothola umuntu ozomkhipha ekhaya ahambe ayohlala elsewhere, koba yinkinga ngoba kusho ukuthi leli khaya lakamalume kaNgcobo losala lifile, kuyovalwa iminyango kuphenduke kuba amanxiwa kulalele iy'nkukhu ezingagade omuntu nazo zife or whatsoever. Okay, fine. So siqhubeke-ke isikhathi-ke, sifike-ke isikhathi-ke la umzala wami-ke lo umntana kamalume esefikelwa leso sikhathi sokuthi agane. Ngimncane ngaleso sikhathi mina, mhlampe ngangisemabangeni aphansi, mhlampe ngangenza o-grade 3, 4 if I'm not mistaken. Angisakhumbuli kahle, sekukudala. Ganwe-ke kube mnandi-ke. Ngiyakhumbula sasivunulile sibahle, ngisemncane nami ngoba umuntu wakwahlolwa yini phela. Ngoba umuntu owazi ukusina yini phela. Hhayi futhi-ke mina bengiyigagu-ke, ngicela ukukutshela, bengicula, ngidansa, kodwa asikho lapho. Kodwa ngiyakhumbula nje sibahle. Ngiyakhumbula ukuthi ngisho umakoti lo kamzala wami omdala waze wathi ucela ukuthi ngibe umakotshana wakhe. Ngiyakhumbula nje kunedrama ukuthi hayibo, uzothatha kanjani ingane yasemzini wena ibe umakotshana wakho. Wathi hhayi, she just likes me. Okay, so yeah, so lezo zinto nje leading before umshado lowo ngiyayikhumbula. Wagana-ke usisi, walobola umzala omdala, washada. Umshado wawumuhle. They didn't do a white wedding, they just stick nje ekwenzeni izinto zesiZulu. Bazenza izinto zesiZulu, bazenza zaphelela nje, bazishaya zaphelela. Omama bahamba bayombatha. Ngiyakhumbula nje wabuya nesimamfumamfu sika-blanket umama ayesimbathiswe yilo wamakoti. Hhayi, iqhubekeke impilo-ke. Bazale babe ney'ngane, ngicabanga ukuthi babe ney'ngane eziwu-2 uma ngingaphazami. And then bese kuba khona enye-ke umzala wami ayeyenze ngaphandle komshado. Leyo ngane ucela ukuthi ilandwe izohlala khona kanye nabo ngoba akakwazi ukuthi abe nemali azoyishera imane iphuma ishona le. Kungcono iy'ngane zomyeni wakhe zibe segcekeni elilodwa ukuze zihlupheke ngokufana or zidle ebhodweni eliyi-1. Wayewumuntu nje wesifazane ophilayo, onobuntu ngale ndlela shame. Wayephila lwasisi, wayephila nje okwangempela. Okay, iqhubeke-ke impilo, sihambe isikhathi. Nkosi yami, on a tragic accident, umzala wami omdala afikelwe isimo sokuthi-ke adlule emhlabeni. Ngicela ukungachazi ukuthi wadlula kanjani, but nje on a tragic incident, he passed away. Hhayi-ke, as usually-ke umuntu uma ngabe thina kaZulu, umuntu uma eshonile uyahlala-ke. Well, ngendlela achaza ngayo, ngoba uthi kwaba yi-accident, asibanga khona isidingo sokuthi bamzilise for u-12 months ogcwele. So bamzilisa ukumzilisa, but I think bamzilisa u-6 months or 8 months, kodwa awuphelanga unyaka. And then emveni kwaloko bamkhumulisa inzila. Nkosi yami, umntana abantu-ke wabuya-ke wazogoya-ke. Angakwenziwani ukugoya, angazi wenzani, kodwa khona into oyenzayo uma uqeda ukukhumula inzila emzini wakho. Askisi, because-ke abantu abadala bengasekho, usho ukuthi uma wayenaleyo responsibility kanye nodadewabo ophakathi abalamana naye-ke. Okay, fine. Wazila, waqeda, wagoya, bamgeza. Safika isikhathi sokugeza, wagezwa. Makudlula ekutheni ukuthi ageze-ke, uyazi-ke uma ngabe usuku lokuthi ugezwe kade ushonelwe umyeni ngokwesiko lesintu, baye bakuyala abantu abadala, bakutshela ukuthi uliphathe kahle ikhaya, sowushiyeke uwedwa. And futhi lo wasisi-ke wayemncane, Nkosi yami, umzala makashona, watshelwa ukuthi usemncane, angeke size sikhulume iy'nto ey'ningi uma ukuthi uthola umuntu, kodwa siyakucela ukuthi uma wenza izinto zakho ngendlela yakho uze ungalilahli ikhaya, nabantwana labo wabathatha bomyeni wakho nabo ungabalahli. Hhayi, Nkosi yami, wathembisa Shem ukuthi hhayi, iy'ngane uzoziphatha kahle, akanankinga. And wara uma kaqoma uzoqoma loyo muntu loyo, angeke alilahli ikhaya. Unless-ke phela uma ngabe kuthiwa impilo-ke imnikile ithuba lokuthi ashade-ke, useyobuya ekhuluma ukuthi-ke
kwenziwa njani makunjalo. Akufikanga-ke nokuthi ekutheni azathola enye ithuba ukuthi abe yaphinda ayoshada ngani ngoba nayi indaba. Futhi guys, ingakho ngibuza lo mbuzo ukuthi uma umuntu wakini ongasekho ebuya ngendlela abuya ngayo umbiza ngesipoki? Uma mina ngihlabela abantu bakithi abangasekho, is it fair ukuthi babizwe ngamadimoni? Nayi-ke inkinga, umzala wayezithanda indlu yakhe ngendlela eyayiclean ngakhona. Yayi-clean to a point ukuthi at that time kwakuklinwa ngopholishi, yabo upholishi lobovu owafaka esitubhini. Vele even before egana wayewumuntu ozithandayo, wawuthi uma ungena endlini yakhe isitubhu siyashayina siyacwebezela sithi isitubhu sakhona. Siyashayina siyacwebezela isitubhu sakhona, and lo muntu lo wawungatshelwa uma ungena endlini yakhe nje esasewumfana, esafunda isikole, eqeda ukusebenza nani eqeda isikole, eqala ukusebenza, wawungatshelwa uma ungena endlini kamalume uShaluza ukuthi take off the shoes because the cleanliness will just command you ukuthi lalela, you are entering a clean space. Iy'cathulo zakho zimdaka bowunyathela ngazo enhlabathini emnyango. So nje he was that kind of a person. Okay. So ezithande njalo wayewuthanda music. Yabona mina i-jazz ngayifunda kuyena. He is one of the people obangifundisa i-jazz, o-El Clue, oba no-El Clue, Jonas Ngwangwa, Hugh Masekela, all that kind of music I didn't know. I learned it from him because wawuthi mawuthunyiwe endlini yakhe, there was something welcoming about ispace sakhe nendlu yakhe. Noma ufika nje endlini wawuthi ngangithi well mina-ke because namanje ngisawuthanda music, ngangithi mengithunyiwe endlini yakhe wayazi uma ukuthi mengithuma endlini yakhe angazi ukubuya very fast because ngangifike ngihlale laphaya, ngilalela umusic enilalela umusic wakhona ushayela phansi, ukhala very demure, very classy, very I don't even know what's the word, kodwa nje umusic wakhona ukhala kamnandi softly, but uyayizwa ingoma iyasho, and lalela lezi speaker azicikizisi. Ipika zakhona azicikizisi, unezipika ngqovu yezipika, lento othi uma uyibeke lapha ngaphandle idlala idumilali yonke ukuthi du kuzwakala ukuthi kwakuthi mekuthiwa nje unephathi ubiza abangani bakhe badlala i-jazz, uzikhiphile ivolume iphezulu, kumnandi kusebumnandini. Kwakuma izimoto emnyango, kwakuma izimoto egcekeni ezihamba ku-main road zilalela umusic the way music records ayemnandi ngakhona. So ayi ukuthi wayewudlalela yena phansi ngoba engawuthanda umsindo, kodwa that's how he preferred ukudlala umusic wakhe. So wayenza umsindo ngoba kunesidingo, ngoba kunabanye abantu aba-entertainayo. He was that kind of a person. So umama wayazi ukuthi maye ngithuma endlini kamalume uShaluza nje mina ngizofike ngihlale, angazi ukubuya anytime soon. So maye ngithuma into ayijahile, hayi akakhohle ngoba ngizobuya after an hour and a half ngiyilalele nje umusic. And naye-ke umuntu wakhona Shembe wayenesnack, uzokukhiphela ama-record ngalezo zikhathi kwakusadlala ama-record lawa black, uzokukhiphela ama-record athi uyalibona leli record mshanami, ubani Hugh Masekela lo, Hugh Masekela ene-history yabantu abadlala i-jazz. Waqala ukucula ena 15, wacula noMiriam Makeba, mekasuka ukucula noMiriam Makeba wahamba wohlala overseas, ene-history yalabantu abadlalayo, yezwa, ene-history yalabantu abadlalayo. So he was that kind of a person nje owawazi ukuthi uma ufika endlini yakhe you are gonna be entertained in a very exclusive way, and you are going to learn something about the music. And music wakhona ukhalela phansi, is welcoming, uyakushushuzela uthi hlala, uthi welcome home. Kuclean kule ndlu engakogani wakhe. Ngenhlanhla kwathi noma eseganiwe kashe wathola umuntu wesifazane ozithanda njengayeke. Amanono-ke awakwavele wahlangana inono plus inono, kwaphuma enye into. What I've noticed, I didn't know much about love at the time because I was very young, ngisazifundile primary, ngisazithisizela. Kodwa what I've known ukuthi lo muntu wesilisa wayemthanda umfazi wakhe, wayengaconsi phansi umfazi wakhe in all possible ways. Wayemthanda nje umfazi wakhe, angeke-ke ngibalule ukuthi ngoba ngangibona enzani, kodwa nje wayemthanda. Konke la eyakhona kuma-family gatherings wayengamshiyi, makwenziwa into kuhleze kuhamba umfazi wakhe phambili, yabona nje umbone ukuthi labantu bayathandana futhi ubabone nje labantu ba-happy. So uthe makashona-ke
Wazila kunkosikazi, waziliswa, wagezwa, kwadlula zonke lezo zinto lezo. Kwathiwa-ke njalo-ke njobe esegeziwe mese ready ese-right, angaqhubeka Nkosi yami ayiqomele ngoba wayesemncane uma ngabe eshona umalume lwaya. Umalume uShaluza makashona unkosikazi wakhe wayesemncane esasezingeni ukuthi angaqhubeka nempilo. Hhayi-ke kwasho ukuthi abantu mebethandane kakhulu-ke baze bangazi ukuthi banobuwelanyana, yabo, akubi lula ukumuva on kwalo munye. Kwamthatha isikhathi ukumuva on ngempela, kodwa ngiyakhumbula 2-3 years later she came back kuma ezokhala ethi, mama nginenkinga, angazi ngenze kanjani. Ngihlalile ngamzilela umyeni wami, iyaphela iminyaka, kodwa manje phela nami nguwumuntu ngiyaphila, nginemizwa, impilo kufanele iqhubeke. Abuze uma, hawu yini kwenzenjani? Achaze athi, hheyi, lento iqale ekukhuleni, kusho ukuthi le ngane yokuqala kwakuyangaphandle ibiwumfana, ibinomkhuba le ngane yokuthi ingene endlini idlale iredio zubhu zubhu zubhu, idlalele lo music othandwa izingane zubhu zubhu zubhu. Kuthiwa njalo beyithi meyingena le ngane endala endlini yenza leyo nto, bavele bayizwe iredio isicishile. Hayibo, icishe ubani iredio? Hayi, bashane ngamakhanda basho ukuthi hhayi akekho usendlini, hhayi bo icishe kube into enganakeki. Kuthiwa ilokhu yenzeka lento a couple of times up until lo mntwana lo omdala ayiyeke ukuyenza. Atshele uma wakhe lo i-stepmother sakhe ukuthi, ma, ubaba ucishe iredio. Kuthiwa zange bamkholelwa. Wathi, ma, ubaba ucishe iredio, ubaba bekala and ungithethisile wangiwonisha ukuthi I must not dare make noise in his house. Loyo ngane ayiphindanga yawudlala umusic, yawudlalela phezulu, ngoba ubaba utheni endlini yami, cha, awuzukudlala iredio yami kanje, uzodlala iredio respectfully. Khumbula ukuthi uma udlala iredio khona nomakhelwane la abawuyithandi lento oyidlalayo wena, so awuzukubangela abantu umsindo. Hey, hhayi, ixoxwe lento ibe ijoke, and ixoxwe ixoxa nje, yabo, okhazini bakho mebezofika niyavakashelana mos, sasizwana nabo, niyavakashelana kunama-sleep overs, bayayixoxa lento, siyayihleka kuyijoke, siyingane asiyinakile. La iqala khona ukushuba was when umakoti esethola somebody. Futhi shame ngendlela ayihlonipha ngayo lo makoti, wabuya weza kuma, wafike wazobika ukuthi, ma, uma ubona kukhona umuntu lapha emagcekeni akaNgcobo, ngicela ukuthi ungaphatheki kabi, nami ngumuntu ngiyaphila, sengiqhubekile nempilo. Wathi uma ingane yami usemncane, sasikukhululile vele nangalesi sikhathi sikugeza, siyayibonga inhlonipho yakho ukuthi ukwazile namanje ukuhlonipha, wazibamba isikhathi eside kangaka. Hey, vakasha muntu, vakasha Sokelisha, uvakashele umakoti wakithi, umalumekazi wami. Kuthiwa ivele ifika inkoma kwabo ebusuku belele, ivula umnyango ngesinono. Ngithiwa umuntu o-quiet ongafuni emsindo, ivula umnyango ngesinono. Day 1 yavula umnyango ngesinono, yavala, yadonsa isihlalo, yahlala phansi, yavula iredio yayo, yazidlalela amarekhodi ayo. Kuthiwa indoda yaphuma iqhasha endlini, akekho owayitshela. Kuthiwa day 2 kwathiwa hayi, yabona abekusaksaza, hayi, asizameni sithole umthandazi, sichele ngosawoti, sithinte, zonke lento ezazenziwa mekuthiwa kukhona umuntu ongasekho ongenile endlini. Kuthiwa day 2 wafika, belele futhi kanjalo. Kuthiwa azange akhulume iy'nto ey'ningi, wavele wathatha indoda le embhedeni, wayiqula, wayibeka phansi, wagibela embhedeni, walala eduze komfazi wakhe. Heyi, yayinkulu indaba ukuthi hayibo, into ezothiwani-ke le. Hhayi-ke babiza izayoni-ke, zagida izayoni, zacula izayoni, zaxhensa izayoni, zakhuleka izayoni. Kuthiwa kwaba ngazi ukuthi kuthi hwam for a while. Aziphelanga iy'nyanga ezimbili ezintathu, baphinda bathi bayazama, bayaqhubeka. Angithi lo umalumekazi uney'ngane, akakwazi ukulala ama-amps ashiye izingane zodwa la ekhaya. Indoda obviously iyona ekufanele ize la endlini phela. Up until such time le ndoda decide ukuthi ifuna ukwenzani ngayo. Kuthiwa-ke okulandela lokho, wavele wafika, wangena endlini nje, wagcwala indlu, waqukula indoda, wayibeka phansi, kwasa ibanda kwasa ibanda qa kuma-tiles, wagibela embhedeni, waqhubeka la egcine khona nonkosikazi wakhe. Unkosikazi usebuye usezokhala ngoba usezamile, wabiza izayoni, wafaka osawoti, wathini wathini. Usezokhala ngoba usethi, malumekazi, ngicela ukubuza ukuthi ngenze njani. Ma, okay, wayithi ma kuma wami, ma, ngicela ukubuza ukuthi ngenze njani. Inkinga esengibhekene nayo-ke njengamanje ukuthi uselala nami
And vele ke lo muntu ebengithi ngiyazama nawe usebaleke straight ngoba vele ubonile ukuthi hayi ayikho lento esiyenzayo. Inkinga ke manje usevele afike uvele ufika ewuyena nje buqu. Akakhuluma izinto eziningi, uvela alale nami aqhubeke nje hayi gcine khona ithiwani into enje. Now umbuzo wami uthi abantu bakithi abandlulile emhlabeni uma bebuya ngezimo ababuya ngazo, either babuya ngoba mhlampe kuyashoda or either babuya ngoba benesikhwele or either babuya ngoba bezosivikela, I don't know. Ithiwani into enjalo? Simbiza ngespoki lo muntu wakithi esimaziyo ukuthi ongene uye nje buqu. Afike afune into ayifunayo or enze into ayifunayo or afika akhuze into angayifuni. Uma ebuye ngene njalo siyesithini vele? Simbiza ngespoki? Simbiza ngedimoni? Ithiweni mangabe sinjalo? Ake si-engage on the comment section down below. Kodwa-ke ngicela ningakhohlwa ukuthi ni-like, ni-subscribe, ni-comment, niyo-like ne-Cooking with Z engizoyiphina down below. Bese on top of that, nijoyine ibhizinisi ka-AVBOB. Yabona awukwazi ukuba kule channel uhlupheke ube sezikweletini uphile ngama-loan ukule channel. Ngiyakuplaka manje, ngingeza uplaka ukuthi uphila kanjani with that little salary. Uphila kanjani as a student ukwazi ukuzenzela i-income ungalindi u-NSFAS ukuthi akufakele imali mzukwane engayifakanga imali ubonakala ngombala wena-rest ukuthi sowulambile uphethwe indlala. Uphila kanjani uney'ngane ey'ncane ezidinga amadanone ezidinga ukugibela ngomholo owodwa u-AVBOB no-Cell C connector ekhona. Join my dream team. I'll drop down the link below. It is free for the rest of this week. That is why le video le njengoba ngiyiqopha namhlanje uLesithathu umhla ka-18 ngeke lishone la kusasa mhla ka-19 ngingayiphostanga ngoba ngenzela ukuthi uyibone ukwazi ukuthola leli thuba eliyingqayizi vele esiliphiwa u-AVBOB Dream Team ukuthi sikwazi ukukhonektha senze imali. And usually sibhadala i-99 rand. There are 2 tiers, 99 rand to join or 299 rand to join. Kodwa lonke leli viki from kusukela nje umhla ka-16 June up until the end of this week 22 ku-free. Phuthuma, joyina. Ubuse-ke uthatha umshwalense wakho wokungcwaba. Lo mshwalense wakho wokungcwaba khulileka uzozikhokha. Wenzelani na uma uthatha umshwalense wokungcwaba? Wenzela ukuthi ukwazi ukuthola ama-AVBOB rewards, ukwazi ukubhenefitha kwi-funeral cover yakho ungakofi. AVBOB is the only funeral company that gives you ithuba lokuthi ukwazi uku-enjoy ama-benefits we-funeral cover yakho ungakoshoni. Uyakwazi ukuthola ama-rewards, uyakwazi ukuthola ama-voucher egrosa, uyakwazi ukuthola ama-voucher asezitolo, uyakwazi ukuthola ama-voucher ko-KFC, ako-Nando's, everywhere, anywhere, whatever that you can think of. Izitolo nje ezikhipha ama-vouchers zonke une-access basebenzisana nazo. So uyakwazi ukuthi leya policy izozikhokhela le abazokufonela ngakusasa uma sowurejistile bathi bakubuze ukuthi ufuna ukuthatha ipolicy. Once warejista wathatha leyo policy, uvele uthathe nje le ebiza kancane kunawo wonke, le yakho wedwa futhi kuphela ngoba wenzelani ukuthi usheshe futhi ukhuphuke up the tire. Uma ngabe uthatha ipolicy usheshe ukhuphuke up the tire. Akukho compulsory ukuthi uthathe u-Cell C udayise i-airtime u-ene imali from ukudayisa i-airtime. Akukho futhi compulsory ukuthi uswitche to Cell C, but it's wise ukuthi ube nayo leya number ngoba leya number iyakusiza ukwenza imali. Every Thursday thina siyahola ka-Cell C. Every Thursday kungena imali. Umuntu lo mswitchisile nomuntu lo mdayisele leya sim card, each and every time ethenga i-airtime une-10% kuleya airtime. Imagine ukuthi sithenga kangakanani idatha ne-airtime, une-percentage yakho kuleya airtime. The more the person buys, the higher the percent goes. So ungalenzi iphutha. Love and peace. Let's connect, join the dream team, make money, and let us live a financial free life. Akuve ubuhlungu ukusebenza ulizonde usuku lokuhola. Trust me, I've been there and I don't want to go back there.